but kodwa mina ngifuna umuntu onemali, imali yangempela nomuntu onemoto nje. Uma unganamoto usanyathela ngesicathulo njengami, ayingeke ngikwazi mina. Uyamuzwa uSisi mfethu, manje uthini ngalokho? Ngiyamuzwa bafo, ngcono nje ngithathele bafumbazane bafo. Hey, Ngithathele nje nemali yami bafo. ukusiza. My sister. Shoza Sheshe ngihambele nje lazalo. ngipha le drive ngithi ngikusizile phela. Hayi bafo. Setshenzele kanzima le mali bafo. What's good? What's happening? It's your boy Mr. Babaso, aka I see the sharp shooter, and I'm back again with another baddest episode. If you see me on your screen, we here to make love. When I'm on the screen, right when they thought they don't believe in love anymore. When they think love doesn't exist anymore. Mbugele makaya. Ngithihlala lapho nethezeke. Uzobona any episode The Dating Blind SA, where sihlanganisa abantu. Like I said, babukeli, don't move, don't go anywhere, sit there, be warm, and let me go get my guests. Let's go. As you know, I'm here and I got my guest for today, Spalelile. As you know, it's Muspalele. You always want love, you always want a partner. So I got my brother right here next to me. Uzosichazela ukuthi ubani uqhamuka unomnyemka kwenzani empilweni. Ufuna umuntu okanjani. Angabe ngisaya kakhulu bhuti wami yaphela. Ngiyaphela bafo kuhamba. Ngiyaphile bafowethu. Sicela bandla nje uyichaza ukuthi ubani, uqhamukaphi, what's your occupation, yenzayo empilweni and everything. Sanibonani babukele emakhaya. Isipesihle lo wacele osuka le enkandla ona 20 iminyaka. Bhalela la eshowini ngoba nakho ngifuna umuntu wesifazane engizokwazi ukubambisana naye, engizokwazi ukukhula naye, ezokwazi ukungihlonipha nami ngimhlonipha ngale ndlela le efuna ngihloniphe ngayo. So mhlambe high school nakhona ufunda enkandla noma uzela eMeville? Hayi ngisuke enkandla ngino 5 years. Ngihlala ngakhulu khona enkandla. Amakhaya akho kahle. Ya amakhaya ami. Khathi esiningi nje ade ngila eMeville. La eMeville hlala neOlet mhlambe noma hlala neOlet nogogo ozala umama. So nje ubhalele la ka Black Life. Siyazi ukuthi umuntu mesibhalele, it's either he or she has a problem with being in love noma mhlambe kuba ku relationship. So awungandise kabanzi ukuthi how was your previous relationships, ama relationships osuke wabakubona ingqinamba osuke wavela kuzona ukuthi zikanjani? Hey bafo, relationship yabo nje leyogcina futhi kakhulukazi uthini inkile kakhulu antombazane leya. Inkile kakhulu yabo nje story sayo nje noma ngisichaza nje kuba buhlungu. Ya ngibuyisele emumva kahle kahle. Ngoba nje ngizela nje ngifuna nje ukuthola umuntu engizokwazi ukubambisana naye. Hayi umuntu engizothi njalo mina mhlawumbe ngizothi asiye nendaweni wena udependele kumina nje yonke into yabo nje yonke into ufuna kumina nje yonke into. Ingakho nje ngifuna nje umuntu engizokwazi ukuthi nami ngibeke u1 naye beke u2 yabo sikwazi ukuhlanganisa kahle. Sikuhlangana 3. Yeah. Mfethu, no ngikuthola so kahle ufuna wena umuntu engabambisana naye. Yeah. Nikhule ndawonye. Yeah. So nje ukuthi wakugila lo muntu lona wakwenzani kahle uchaze ndoda. Hey yangithusa. Hey bafo wangijithela lo muntu ngangisemsebenzini yabo futhi ngangisebenza ebusuku overtime. Because lo muntu shothi mengihambile shothi khona umfana nje wangasekhaya kuthiwa ubala fana sengikhohle igama lakhe. Shothi lo mfana babejwayelene naye intombi yami. Male based. Yeah, male based. Babejwayelene nje kahle. Abantu nje ongeuza mhlambe lo ngathandana nalo noma lo ngalala nalo. Intwana. Intwana yami into kanjalo. Futhi nami inganaki-ke lapho. Futhi mengibuya nje emsebenzini hayibo. Ngiyambona lo mfana uyaphuma endlini. Endlini yakho? Endlini yami ngithe yibo.
Futhi into manje vele ayingazi ukuthi vele ngizobuya ekuseni. Mhlawumbe ngizobuya ngakusasa. Shukisi. Hawu. Sengiyambona umuntu uyaphuma lapha endlini. Hayi. Hayi, ufana ufunani manje la kwami? Mengithi ngiyangena intombazane yabo isagqokile intuzana ithawula. Ngithi ha. Intombazane ngenzani? Ngenzani intombazane le ngibuyele emsebenzini ngikhathele futhi. Ngifika laphayana shuthi ethuke naye bayibona ukuthi ibonanga umuntu wami ula ufike kanjani. Engibuza imibuzo libele ngibuza imibuzo. Ngibona ukuthi lo muntu lo abobafa ngaze ngajwayela intombazane kanjani empilweni yami yonke. Intwanini vele le. Mhlawumbe sikhuluma intwanini 2021. Ngagcina lapho nje ukuthi hayi umuntu wesifazane ngisamthembi ngempela ke manje. Wangilimaza nje straight. Ngisamthembi umuntu wesifazane. Yes. Kusho ngathiwa nje yonke into ngiyayazi ngayo kodwa nje angimthembi. Manje lo sikuphathelene namhlanje futhi nakhona ngeke umudle ngetrust. Ngizothini? Ngizobonakala uhamba kwesikhathi. Ngizobonakala hamba isikhathi. Kodwa nje kwamanje angimthembi umuntu wesifazane. Eish, bafu. Angimthembi nje. Hayi ngiyakuzwa. I get where you coming from, yabo? Yabo. Yeah, and futhi lento yenza kwena ngifise noma ukujida yabo because I can tell yakushaya lempahla futhi mental. Engqondo. Hey, ngiyabona futhi. Kusho nasesipaneni wangasesipani. Hey. Ngosipana uthipana yabuhlungu libe lucabanga libe ledlala emqondweni. Yena. Hey, bese kodwa ke yazi njengoba usibhalele umsebenzi wethu ukuthi sikwenze ukholele ukuthi ekuthenini uthando lukhona, uthando luhle, uthando labantu ababili lomnandi. Ngiyakuzwa ukuthi umuntu wesimame awukamthembi futhi angijudge futhi angikublame. But I hope ngokuhamba kwesikhathi nalomuntu lo engikuphathelena mhlambe if niclicka nishayana lapho nalapho uzokwazi ukuthi umthembe umuntu wesimame naye futhi akunike lento wena oyifunayo yabo. Yeah, bafo ngithemba ukuthi futhi uzohamba grand. But ke angingamoshi isikhathi babukele emakhaya. Safuna ukulanda lentokazi nami ngihlale naye ngithi chit chat kancane. Sengihlalile nobafo izwile istory sakhe nani nizwile. Athi ngilande lo sisi lona simuzwe naye ukuthi usiphatheleni ufunani into kanjani wahlale lapho umbukeli ungayindawo siyabona. Like I said babukeli ukuthi ngisawulanda yena lo muntu wesimame asichazele naye ukuthi ubani igama lakhe usukaphi ufuna umuntu kanjani empilweni athi ngamoshi ixesha kuwo yena osichazelayo ke yebo ke siswami uyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sacela bandla ungandisele kabanzi ukuthi ubani uqhamukaphi uneminyaka emingaki yini oyenzayo empilweni. Yes and Sanibona babuleli igama lami nguMabusi Isibongo Wamhlongo ngisuka kwaMaphumulo. Ngize la ngokuzosebenza bese ngikwazi ukuthola umuntu onemali ongakwazi ukungi-afforda onemoto. Manje bengifuna ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu wesilisa ongakwazi ukungisiza ngokuthi onemali kahle kahle. Ongakwazi ukungisiza ngokuthi sinakekelane mina naye. Okay. Before sifike lapho even though sesifikile ngisicela sithi nje sithi ukurewind umqondo kancane. Ngifuna ukwazi ukuthi ukhule kanjani, like how was home? Ukhule nobani, ukhuliswe obani lapha kaMaphumulo ngoba usulana eThekwini usuyimele. Ngikhuliswe abazali bami nokhulu wami. Kwase bashona kukhulu wami kwasala abazali bami. Manje imali engisebenzayo mina nginikeza bona ukuthi bekwazi ukuthi bayinakekele ekhaya. Wonderful woman. I love that. So njengoba ubusushilo ukuthi ufuna umuntu ozobamsana naye akumaintain, is that what you meaning? Yebo. Yes, uthe uyasebenza, right? Yebo ngiyasebenza. At the same time you want a guy ukuthi akuprovidele futhi. Yeah, ngiprovidele sikwazi ukusizana naye umfana engizothi ngithandana naye efune kumina imali. Okay. If uba fexakekile ke wena mhlambe ngekumsiza. Ngingamsiza mekuthi naye mangixakekile mina naye angisiza. Sibambisane kahle ngifuna lokho. Okay, ngiyakuthola. Mhlambe regarding ama looks, do you have a type mhlambe unisela ogayo njani? Umfana nje like mhlambe mawuthi makwama weekend siyaphuma naye mhlambe siya somewhere siyabuya sengigross endlini sinakekela indlu
naye akwazi mhlawumbe ukuthi anginayo imali ngisendele abantu basekhaya akwazi ukuthi nabe abantu basekhaya babe right. Oh yeah, ngiyakuthola sisi wami. Masuthi athenga igrocery endlini yini mhlambe mumthola lo muntu nimisela ukuthi nimove indawonye yini mhlambe? Cha, singamuva indawona anginankinga naye. Konje futhi uqashile futhi. Ngiyakuthola. Ngiyakuthola. Usisi mhlambe uyaphusha ngala? Ngephi Sithi uthi mhlambe niphume out mhlambe do you drink? Yeah, kodwa not drink lokho ukuthi ngidakwa lokho ngingabone ngidakwa lokho ukuthi mhlawumbe iwayini ngaloso sikhathi leso uma ngiphumile. Yeah. Phuzisa kweledi. Yeah, ngiphuzisa kweledi. Yeah. Ngikuzwa kahle sisi wami asingapholisi imaseko ne? Asivele sihlale nje odabeni sithi usibhalelile ukuthi ufuna you looking for love. It's the right place, Black Life TV, the blind dating. So yeah, ukhona ke manje ngizokulandela ubhuti ngihlale naye and then ke see where things goes after that. Are you ready to ngimlande? Yeah, singamosha ixesha. Babukele emakhaya. The show begins now. The show is about to get heated. Just stay there and siyolanda lo uguy ahlale lana and then sibone ukuthi baphilela up no sis. Otherwise it's Black Life TV, the dating blind. You know what it is. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Usaqala ngisho nokungibona nje sungiphathela imbali ezinhlanjeni. Hayi nje le ngifuna ukutshengisa ngayo nami ukuthi ngize ngani kahle. Ngiyabona. So igama lakho bani? Igama lami nguMabusi Sibongo Mhlongo. Mabusi uqhamuka kuphi nendawo? Ngiqhamuka amaphumulo. Sikuphi nendawo amaphumulo? ngasemshana. Alright, mina nguSiphesihle owacela ngiqhamuka eNkandla. Bathiwa manje ngila eMayville. So into engilethe la kahle mina ukuthi nje ngifuna umuntu engizokwazi ukubambisana naye because kwi-past relationship yami kube nzima ngalendlela leyo ukuthi angisakwazi ukuthemba intombazane manje kahle. So ngoba ngibhale kule show lo ngiye ngibone isiza abantu so into engilethela nje kahle ufuna ukusizakala ngikwazi ukuthi mhlawumbe nami ngikwazi ukuthemba umuntu osifazane kahle because sekunenkinga manje ama-trust issues yabo. So ngifuna ukusizakala ngalokho. So ngiyakubona ukuthi nawe untombazane eright angakwazi kahle kodwa ngiyakubona ukuthi umuhle uyiphatha kahle. Okunye sengizokuzwa nje ngawe ukuthi kahle ngimisele ngani. Ufuna umuntu okanjani? Nami ufana nami njengami nje ngifuna umuntu oright onemali. Wena wenzani empilweni kuphi okwenzayo nje? Mina empilweni kade ngisebenza like ngo-2021 okwamanje but ngiyalontuzana ngiyaphanta dayisa ama-perfume ngine-brand engiyiranayo engisanda kuyiqala nje mhlawumbe ngiqala last year but nje umuntu obhizi kahle. Inkinga mina ngifuna umuntu onemali ngempela ukuthi umuntu masi-off naye sikwazi ukuthi senze izinto right yabo. Masi-off usambe siyosha ungasho ukuthi mhlawumbe qala nokwazi sengitshela ngotshwala masi-off siyoshaya iwayini nje siphume sihambe siyodla out. What if mina ngiphozi ke? Cha phela sengichazela ngami angifuni umfana engizomshiya endlini yabo asale yedwa ngifuna umfana onemali mina esizophuma naye nje yabo. Yeah, nami imali nginayo but phela kumele ngiqale ngibhekelele emuva nami ekhaya before ngikwazi ukwenza ngispende nawe imali yakwento kanjani. Kumele ngiqale ngicabangele nami yabo qala nje before nje ngenza izinto eziningi. Kumele ngiqale ngibheke nami qala. But lokho ngakwazi ukwenza lokho anginankinga nakho. Hayi ngiyakuzwa ukuthi nami njengoba ungibona nje nami ngilokhuza ekhaya nami ngithengela abantu ekhaya ukudla ngithengela igrosa mase uthi le enye ngisala nayo ke imali ngiyayisebenzisa ke kube eyami. So ufuna umuntu okanjani nje? Ngifuna umuntu nayo imoto qanga. Imoto angakabi nayo kahle kodwa ngizoba nayo amadozi kodwa kwamanje ayikho. Mina ngifuna umuntu onemali onemoto. Yabo.
Hhayi ukuthi hlampe ngisho wena ukuthi hhayi wena uyabheda awunayo imoto awunayo imali but bese ngisho ukuthi ngifuna umuntu onemoto nje nemali ezokwazi ukunganelisa njengoba nami ngisebenza nje. Okay, ngiyakubona kwemoto. Nani. Imoto izokusiza ngani imoto masonto? Mhlawumbe okay, okay, let's say nginayo imoto. Izokusiza ngani ukuthi nginemoto? Ukuthi sikwazi ukuphuma ngayo siye somewhere singalokho sirequesta sesigibela ama-taxi. Wena unayo imoto? Anginayo imoto. Alright, hayi mina imoto ngizoba nayo maduze. Wamanje ngisayibhajethela wamanje because ngumuntu oba nama-budgets yabo. But mina into engibhekeleke kwintombazane eyithandayo ezazi ukuthi ifunani empilweni. Yabona intombazane straight nje. Intombazane yazi ukuthi mengihleli nayo ngithini ikwazi ukunginakekela wayinami yabo. Hhayi mhlawumbe kumele sesishade kuqala mase kuyimali qala wenza zonke izinto zokukotisa nani yabo. Ngifuna nje intombazane nje ngizokwazi ukuthi ngibambisane nayo kahle. Hhayi ngiyakuzwa ukuthi uthini shem ngempela. But njengoba ungibona nje nami ngiyayi-afforda. Angithembeli komunye umuntu. Ngenza ngemali yami. Njengoba ngisho ukuthi angifuni umuntu engizothi nginemali mina yena angabi nemali bese kuba ngathi yabo kuba kumbi. Kanti mina ngifuna umuntu onemali njengoba nami nginemali nje. Ngiyakuzwa. So mina-ke engingayisho nje namhlanje ukuthi ngikuthandile. Ngeke ngisho ukuthi like ngikuthandile ndothini. Ngeke ngisho ukuthi sengiyakuthanda kahle kahle. Ngiyakubona ukuthi umuntu o-right. Sengifuna ukwazi nje kahle kahle ukuthi wena umngephi kahle kahle. Hhayi mina nginankinga nokuthi ngithandane nawe ngizokulinda hlampe lo mali le engiyifunayo hlampe uzokwazi ukuthi ugcine usunayo. Ngizokulinda uzobe nayo leyo mali leyo anginankinga. Ngiyabonga kakhulu hlampe nami ngingakwazi ukubuya ngikwazi ukuthemba intombazane because i-relationship yami yokugcina kube nzima kakhulu. Ngangithandi nanokuxoxa nangayo nje. Hhayi ngiyakuzwa kodwa mina ayikhululeka angiyona leyo ntombazane leyo. Umuntu wazi uvele iy'mbali uyayithandela vele iy'mbali. Hawu kakhulu nje njengoba ungithengelile nje ngijabule ngaphakathi. Hhayi ngiyabona ukuthi awuhlekile. Hhayi nami indlela engizame ngayo. Hhayi ngiyabonga ngembala. Ngijabulele ukukhuluma nawe, ngijabulele nokukwazi. I'm sure mhlawumbe sazokwazi ukuxhumana noma sesiphumile la. Hhayi ngezwe siphesihla. Ubhuti lo ebenginaye la ngimbone right kuwumfana o-right nje ongichazayo omuhle but wangitshela ukuthi uyaphanta usebenza ngama-perfume mina bengingamthandi umuntu okanjalo. Exe! I'm back like I never left. Bafethu. Look at this. Sisi wami. Bhuti wami. Wo lo mfowethu. Sekuyimina. Bambe yamali. My sister. Buka phela. Buka ukulethele yena. Ngiyambona hayi yena ungenzelile ngiqala ukumbona. Ayi bafo. Akona makuthiwa ukhipha unyawo, awulikhiphile. Awusho emalini le lapha. Hayi bafa ngibalanga nokuyibala. Ayibaleki. Uma 100 trillion. Ngenzeka nalokho futhi. Correct. Awungitshele kahle but is she the one? Yeah, for now I can say that. Awabona red flag mhlambe uyena umuntu vele oyimisele ngayo. Yeah, ngifuna umuntu ozaziyo vele ukuthi ufuna. Seshiyo ufunani? Yeah, seshiyo vele. Kahle kahle nje image ngisho njalo ngokwami. Angazi kuyena mhlawumbe sengaba kuyena. My sister. Yebo. Is this the guy? Yeah, yena uyena impela. Kodwa imali yakhe incane kakhulu kulomuntu engimfunayo onemali. How? Ama-trillion muslawa. Yeah, ama-trillion but ngeke mancane kakhulu. My bro. Hey, uthini ngale nto le? Manje lento ayishoyo. Ngaphatheka kabi same time. Sisi wami mfethu umshado uzamile mfethu.
awusamniki noma u-if and effort here at least. Cha, anginankinga mina nemali yakhe, mina ngifuna umuntu osebenza onemali. Angithandeli yena ukuthi ngithanda imali yakhe, kodwa ngifuna umuntu onemali nje mina. Ufuna umuntu onemali kodwa awuthandeli imali. Angimthandeli yena imali, kodwa ngifuna umuntu onemali. Leyo mali wena uzoyenza leyo mali-ke mase kuthiwa nanga umuntu onemali. Uzobe seyenza leyo muntu. Ngikwazi ukuthi sisebenze kahle mina naye. Sikwazi ukukhiphana njengoba engithengele nje ama-flowers, yes ngiyawabonga wona amahle futhi ngiyawathanda. Futhi. But kodwa mina ngifuna umuntu onemali, imali yangempela nomuntu onemoto nje. Uma unganamoto usanyathela ngesicathulo njengami, ayingeke ngikwazi mina. Mali. Impande yesono zani. Uyamuzwa usizi mfethu manje uthini ngalokho? Ngiyamuzwa bafo ngcono nje ngithathele bafumbazane bafo. Hey. Ngithathele nje nemali yami bafo. Ukusiza. My sister. Shoza Sheshe ngihambele nje lazalo. ngipha le drata ngithi ngikusizile phela. Hayi bafo. Setshonjele kanzima le mali bafo. Siswama azozwanela kodwa umshado. Hayi ibonakala ngokuthi imali misanayo isencane ukuthi shutha ngakuhlwitha yona esandleni. Ngempela. But yena uthe sengiphuca amaflower ngaphatheka kabuhlungu, angikwazanga ukuthi ngimbambe ngoba uyambona ukuthi vele akuyena lo muntu engimdinga empilweni yami osaphanda. Ngifuna umuntu mina onemali ozokwazi ukungi-afford. Hayi bafo. Mesahlwitha encane kanje mina ngibe ngihola imali engaka. Iningi imali oyiholayo kunale? Ayiningi kakhulu. Mhlawumbe ngingayibhanqa kabili lo mholo lo, mncane kakhulu. Bro, Bafo bakhona abayidingayo ekhaya vele le mali ngizokwazi nje ukuthumela lapha ekhaya. ayiye edladleni straight. Hayiye khona. Bengithi nje ngenza into enhle kanti hayi akwenzekanga shuthi kahle. Hambanga le ndlela ekade ngifisa ukuthi uhambe ngakho. Aka-appreciate-anga. Appreciate. Akayiboni into enhle. My sister. Ngiyithandile mina. That's why ngoba ngithe ngifuna umuntu onemali. Angifuni umuntu ozongiphuca phambi kwabantu njengoba ngiphuca phambi kwakho nje. Ngifuna umuntu onemali mina. Ongeke azangiphuce phambi kwabantu ozongilinda nje mase yangiphuca ngaphandle ke. Hayi phambi kwabantu. Hayi bafo. Mina bafo hayi. My sister. So after this there's no more. Mhlambe dates nyana. It's chai. Hayi. Angisaboni. Bafo. Usayimisele ngayo. Hayi nginankinga ba ngifuna ukuhamba kuyimanje nje ngoba ungibona. Usisi lo engimbonile bengitsho ukuthi usisi alright. Kanti angazi shuthi imina osheshe wajabula ngingakamazi kahle. So njengoba ngimphucile nje imbali inhliziyo yami ihlungu kakhulu. Bese ngitsho ukuthi sengimtholile umuntu. Futhi ngizoqhubeka ngibheke ngibone ukuthi ngizomthola umuntu ozohambisana lento le mina engiyifunayo. Ngohlelo lwale khasi ke sithi-ke masibahlanganisile abantu sithi baphume bebambene izandla. Ngoba by the looks of things bafethu. Hayi ngisamele uqale emaphansi ungibhekele omunye umuntu mhlawumbe kuzoba ngcono. Onemali. Yokusiza lokho. Ngimise lapho okay. Hayi bafethu no. Siyabonga bafethu ukuthi nifike ngizamile ukutholela umuntu. Ngeke ngikutholelile umuntu kodwa akuyena lo nemali. Hayi akuyena lo engimfunayo okwazi ukuphucana phambi kwabantu imali yakhe shuthi angangiphuca ngisho neweave mase kuthiwa uyangithengela ngoba ngizithengela iweave nje mina. Hey siswami. Bafo. Ngiyakuzwa yazi bafo ngizamile ukutholela umuntu. Ubonile nawe. Shuthi ngikutholela umuntu wethu ongasiyena lo ubuthi uyamfisa. Siyakuyona lento ade ngithi ngiyifuna futhi mina. Eish. Ngoba nje bengithi nami ngizamelile la ngithi ngibe umuntu oromantic for yena. Ngiyambona hayi shuthi appreciate shuthi lento engizamile. Hayi but bafukusha iqiniso mfethu uromantic mfethu. Ivari leyo mfethu romantic. Lento oyenzile mfethu enye intombazane bengayijabulela. Mhlawumbe ikhona nje ibukayo lento eshoyo ukuthi eish ukuba imina lo. Yabo isizulu sike sithi amabhodo ahlanzela bangena amathanga. Sisho njalo cameraman. Sithi isizulu amabhodo amathanga ahlanzela abangena amabhodo. Ningixolele bafethu phela ngibuya le eUS. I'm a black American. Leyo ndaba story for another day. Ngiyakuzwa wezalo but all in all mfethu this was very a beautiful gesture. My sister, you will continue your search but all in all siyayivala manje sibongela ukuthi nifike ngizamile on my side ukuthi ngimtholele umaqondana.
But now, but I guess usuzozama kwenye indawo. But all in all, continue guys searching. Love is beautiful. Love is what we should have. I'm glad uyazi ukuthi ufunani, ufuna umuntu onemoto nemali, nawe bafu uyazi ukuthi ufunani. But unfortunately, akuyona lento obuyifuna, nawe bafu akuyona into oyifuna. Yebo. Thank you guys for coming. Siyabonga. Thank you guys for coming. Sicabanga niphume ke sizonibona next time. Babukele emakhaya. Since the season has started of the Dating Blind SA, this is the first Ani to ever come to the show. This is the first to ever come to the show. Unfortunately, aphumanga necherry ayiphumanga nobafo. So yeah, but supposed to continue with the search. But yeah, I close the show now. All I can say is that please do like, share, subscribe, press that notification button. What's good? What's happening? It's your boy, I see the sharpshooter, and I'm back again with another badass episode from me to you, from me with Utando. Sengiti, Kongaji. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.